Osanibona. Yebo. Yebo. Endleleni uyabathwala. Uyabathwa. Baba. Ntombi awungihlalise khona la. Hayi bengave ngizobekela wena. Uzolanda sakho mfowethu isihlalo. Unjani wena mpela? Ngiyaphila kwenze njani uzongiphi rice? Sis, cha ngibuza angizeli uzokuphila. Uyophuzani lapha? Qhabula ngafa ukoma. Ngasibisi kanti uphuza yini ijuice lento ngimina ngithi uphuza iwayini. Iwayini? Engithi hey. Mina namawayini ngihlangana namawayini mina. Uphuza iwayini ngifuna into strong masisi. Yeah, i-rice. Uzongiphi rice? Ngiyasenza phela mawumfazi phela uhlala uthola into strong, into eshisayo la emphunjeni kancane. Angizwanga. Hayi phela masibisi uthi uphuza ulale kubona. Ukuthi nje usisele sosithukuthezi lesi. Kancane. Ihlele ngisho kodwa hayi khona. Usho. Ngangisho ngani? Ngiyavela. Lalela mina ngisuke ngenza lonto nje ukuthi ngisuse isithukuthezi awuthi sengilala kubona utshwala. Yeah. Mama siyasebenza sisinakho umsebenzi sengiza nawo manje. Nakho umsebenzi manje sengila rice ngiyadayisa. Dayisa rice? Ngiyadayisa sisu 220 Wey bawo bala mama 220. 220. Yebo. Ngobani? Ngoba phela la dayisa irice nje Hayi singeke ngilithenga irice awukho nje uzongena rice. Umuzi nomuzi ngeke ungena rice. ngilithenga. Uthatha vele irice uzodayisa uqhamuso uphethe umtsholo owodwa we-rice 220. Umuntu phela momone uphethe irice usuke lithatha esitolo ayikho enye indawo. Ngiyazi. Ngibuza ukuthi uvele wasuke ungena esitolo waphuma nerice elodwa uzosidayisela lona. Hayi lutho nginesitoko sigcela indlu lapha. Irice lapha kwaGumede liqhuma phezulu, ligcwele indlu liqhuma phezulu irice. Ngiyalidayisa nje ngifuna utshela nabanye abafazi bazi ukuthi lapha kwaGumede kunerice elidayisayo. So wenzeni makatha? Ngiyenzeni ngani? So wenzeni? Ngiqala ibhizinisi lonto engiyenzile. Uqale kanjani ibhizinisi lama-rice matha? Ibhizinisi phela mawuqala wenza lokhu uqala ube nesitoko sengenaso isitoko sengalidayisa ke lokho. Cha, awuqali ngoba nesitoko, uqala ube nemali. Uyithathe imali uthenga ama-rice? Hayi masibisi kanti wena yini awufuna ukubona ngiphumelela vele? Hayi ngale ndlela mnganami. Hayi ngale ndlela. Uyabona la? Indlela yiphi? Khona into khona wena ngiyakwazi wena. Yonke into inokuqopholola into yakho. Hayi lutho ke sisi, lutho. Ade lifika noGumede awubona. Umbona ngoNgumede njengoba ade ngena la manje nje kanje ade efika ne-truck lela semsebenzini wakhe. Yeah. Lona ke le. I-rice lasemsebenzini manje mothi lifike liyisitoko. Masibisi, mhlamba ngivele ngichaza ngoba phela uyayithandana neindaba unjalo. Ngichazeni, angizithanda izindaba izona ezithanda mina ya. uGumede njengoba esebenza phela ngithiwa uGumede usebenza lapha kuleya wholesale leyana uhamba deliver ke ezitolo lezala koMbhele kanjalo. Kwase Hayi ke namhlanje ke ekseni uGumede ubengekho esemsebenzini kwafika umfana lo uhamba eplastela uDobho. Oh. Mefika uDobho kade kwasangimlindele uDobho ezongiplastela lesiflat sami lesi silapha ngemuva. Hayi uDobho wavela afike namhlanje ekseni athi hayi ke makakholiwe sengiyadlula ngiyahamba ngazi ukuthi bayapi bayosebenza kwenye inkontract. Uzohlwathi futhi. Uzohamba izinsuku eziningi nje manje ke uthi uzokwazi ukuplastela khona namhlanje alukho olunye usuku ngithi Awesefike sekutshela ekseni. Uzoplastela ngiyabuza ukuthi uzoplastela ngani ngoba phela nginalo ngisho ihlabathi mina usimende ukhona kodwa ihlabathi anginalo. Ngathi hayi ibona ke impela ngoba ngiyahamba nje ngiyoze ngibuya ngale yanyanga akazi nini hawu. Uthi ngiyoze ngibuya ngoDisemba. Hayi ngafonela uGumede ke semsebenzini uGumede wathi usemsebenzini ushayela iTruck ngathi hayi Gumede vele uze ekhaya khona into ephuthumayo. Mefika uGumede kufika neloli lakhe ke lela ngazi beyo deliver phi ke elayisha ama rice lawo. Hayi ke ngathi Gumede thulula ama rice siwafaka endlini ushaya iTruck leli yongishayela amalodi amabili amathathu ehlabathi. Imamatha wathi akathulula ama rice esemsebenzini? Yebo lawe bewadeliver wathulula ama rice sawafaka endlini. Wathatha iTruck wawungishayela amalodi ke lawo ke. Iwona la usowadayisa ama-rice esemsebenzini? Bo sisi bengaqondile ukwadayisa kodwa into eyenzekile ukuthi uthe meya lapha neyolayisha ke ihlabathi lapha. Hayi sahlala ke salinda noDobho Gumede uyabuya nehlabathi Gumede uyabuya nehlabathi idolo lo. Usafika ke manje ke iTruck lasemsebenzini uselandelwa enye imoto encane ngemuva. Semlana shu bazongena. Mabefika la uyachaza uGumede uthi umfana wasemsebenzini lo uyathetha kumfana uyakhuluma lesingisi. Uthi ke usupervisor wakhe. Hayi usupervisor wakho uyathethiswa kuGumede kuthiwa angazi babonela bambonephi ku-computer ukuthi iTruck libonakala lihambe endaweni engaqondakala. Usho chekiwe makathi chekiwe. Hayi ke bathi bamshekile ke ngaleyo ndlela yakhe. Axoxe umfana hayi umfana ashunqe nje umfana kuba ukuthi uGumede uyaxoshwa manje emsebenzini. Uyazi uzoxoshwa ngempela? Uzoxoshwa kangempela. Kuthiwa ngazi uzoyiswa ngazi kwi-dispenser bani dispenser disciplinary. Lokho wasemsebenzini kodwa disciplinary yes uzofaka kwi-disciplinary. Kuthiwa nje ngeke zaphinda asebenze uGumede uyaxoshwa nje ngomthetho. Uzomphelela sesumsebenzi. Hayibo. Uyabona uqale kube lokho uma disciplinary bese kuba
Ilokho okunye kuthiwa yini konje? Kokunye khona lokho okunye okulandela lapho bese kuba ufired. Hayi kodwa uthe umfana nje kulobe sekugcina nje icala lapho ngokomthetho licala likanjena alithethwa. Umuntu nje uyaxoshwa. Kufanele. Kanti namatha ungichazela bocabangani? Hayibo ngimtshele lo mfana ngathi mina umfana uyangigulela lo mfana ayikho nje lento ongaxoxa. Unayo le ndoda yakho, nayo le ndoda yakho, nayo le ndoda yakho. Ube njani le evele ithatha into esho umfazi onjengawe? Ukhona umuntu ongathatha into esho wena? Hayi bevele bempedela ugumede ngoba abantu bahlezi behamba ngeemoto zasemsebenzini beyemakhaya. Uzonti nje lo sebenza kamasipala uhlezi ebuya nemoto kamasipala. Azalande ngishiya ingane zakhe esikoleni ngemoto kamasipala. Imoto inikezi makatha kuyasayinwa phansi ukuthi imoto inikezwayo le inkampani ukuthi ihlala kuwena. Akusiyona kodwa yokulanda izingane zesikole. Icheke akulona lokulanda isihlabathi. Hayi cha uzondi mekwazi ukulanda izingane zesikole ngemoto kamasipala. Likuphi icala ugumede meyolanda ihlabathi ngemoto yasemsebenzini wakhe? Ikhona icala nali icala selivele ngiyabona sekhona. Lutho. Nalo icala lavele lavela. Aqhubeke kumfana Masibisi. Athi hayi ke ngicela ke usikhiphele impahla lezo ngoba kufanele nezempahla zemsebenzini ingene endlini. Kuyicala lento kanje njanyana. Hayi ke athi manje usecela irice ugumede nje uyaxoshwa manje ngathi hayi ke usefike egcineni. Ngathi ufikela ishuka khona ngane yama kho rice ezophuma la. Manje ngizomxosha. Ngathi yabona mawuthi ngizomxosha kayi ke khohlaneni. Imaki. Irice asaphuma. Usho ukuthi irice ubharajenalo wathi ngaphuma. Ngathi aliphumi. Ngathi bulalani mina kuqala ke ngaphambi senthola irice. Ngeke phela befe baxosha indoda yami. Baphinde bathathe irice. Ukulandela yabona nje seqoshe ukulandela nizoboshwa. Bahambe naye vela ngimfunga ubaba nizoboshwa. Bamthathele vele ugumede bathi hano noma bazombopha noma emsebenzini wakhe lo ngathi kulungile emthatheni noma ngambopha vele ngizomkhipha. Uyikhuluma lento ekukhululekile ngathi awunankinga nayo. Ngeke sisi. Uyazi ukuthi uzoboshelwa indoda wena? Sesidlale kakhulu abantu masisemhlabeni. Ungicabange lwagumedo wakho evele engathi uyazihlanyela kuyimanje. Eseboshwe makathi ukuthi uzohlanya kuphi? Hayi lutho sisi lutho akazohlala ngizomkhipha mina wavele ngizodayisa irice leli ngibe nezimali zami ngithole nabameli ngiyomkhipha. Lingakanani kanti leli rice matha ezokhipha ikhokhela abameli? Into ozilahle Masibisi ngifuna uneze inamba kalonto nje kamangcobo lo nesitokfela lesokudla. Ngifuna nje kubatshela isitokfela sa December irice nanti abazolithenga kumina lihlale. Phela make bebezo ukuthi litholakala kanjani ke baze balithatha ngoba liyakhulumisa. Ayikho into ezokhulumisa bazobezwe ngubani wami ngizosithatha irice lethanda imali bokuphela. Bazozo makathi indaba ihlali phansi sisaba amazolo. Ngizoba nemali sisi akho ndaba kube kuwena lo ngiyocabana nawe. Ungayislima wena. Hey weMasibisi. Uzocabana nami ukuthini? Ucabana nami ukuthi ubambile itruck? Hayi lutho. Ulibambile phela leli truck wena. Angilibambanga nhlobo. Kumanje nje ngibatshele ngathi mina hambani manje niyomopha kunayinkinga. Wavele bengisho ngamabomu. Ugumede ngezabosho lelanto. Bazothi nje bazofuna lo nhlawulo lokuthiwa akakhe phela omadlana lo 2000 lento yenze ngathi umdlalo wena. Izoboshwa le ndoda lesa. Yabona lo wami kupani? Uzoboshwa nangu ngimfunga ubaba. Uzoboshwa. Uzomkhipha ngani? Ngemali athi ngizodayisa irice njengamanje. Namhlanje futhi ngifuna ukwenza isiqiniseko ukuthi ngizolala liphelile. Mabe ngalithenga abantu. Bazolithenga kanani na uzoqala uyalithenga ngeke ngilithenge. Ngoba ngilifuni nje ke leli. Yabona ngeke ngilidle rice. Lika gogo usikhotheni lo yena. Ngeke nje ngizilile. Alintshontshiwe leli rice. Lintshontshiwe. Alintshontshiwe enhloko. Ngiyasebenza futhi yabona nje. Wathi ngo yini manje lo nazi ngiyasebenza lana ubani nalo? Mayi. Ubaba akhuliwe nje. Wami ngone. Ayibo. Kanti nikuphi manje? Ngenze njani phona ngenze njani mina? Uthini? Wena ububasaphi lana bengafanele ububuye nabo phela manje ngizoboshwa mina. Ngiqashela kwaMasibisi noma ngishonephi? Ngeke ngikuqashela mtshela ukuthi ngikuqashela. Hayi bokumede. Thana ungazi ukuthi ngikuphi. Jinga nabo labo bantu bazongibopha phela manje. Hayi. Uthi ngifohla ngizofohla khona lo uthanga noMasibisi ngibale. Ubaleke nale rest yakho fohla nalo fohla. Uthi usefike namaphoyisa. Hayi ngeke makathatha irest yakho uhambe ngeke. Masibisi lalela. Angifuni ungena enkingeni isukuma. Ngiyacela mntaka bami ngiyacela. Angifuni nje ungena kulento ngicela ungangeni. Isithuba phela ngishamaza ukugcina sengihamba ke sisi. Ngicela mabe ngibamba sisi ngizozama ukubaleka ezweni kodwa mabe ngibamba ngicela uqhubeke sisi. Uqhubeke nani? Udayisa irice ngiyacela. Ngeke makathi ngathi ngithina ngifuna ungena kulento. Kodwa kuzophuma imali yebhayili nje. Kanti imali yebhayili uzongibhayilela kanjani? Ngathi ngeke ngikwazi ukuyenza yonke lento angiyifuni. Sisi lalela. Hayi ngifuni. Khona nesinye isitoko Thatha irest yakho mpembe ngeke. Ngeke. Kunesitoko esilaphana. Endlini yangenhla yabona endlini yangenhla ukhiye ulaphe kwesicaba. Musu kungiyele namathi ngenze yonke lento ngengenza. Ngiyakuthemba biso. Hamba mfowethu hamba ngeke. Biso uzodayisa nabafazi basesontweni.
ngifuna nje Makase ngicela asihlale siphelile uhambe bandla ngiyacela uhambe kuzoze kufika amaphoyisa la ngingene emngashweni wento engayazi ngiyacela sisi lesa sitoko ngicela sihlale siphelile kuhlangana imali sesikulithi Awu, ma. khap abanye bakweletele lezo awu kodwa ubabhale ngibasukazana edongweni nawe abanye basuka yezwani yisona ngiyacela sisi ungiyeke wena nalesi nakho ngifuna izibithi mina ngizofica la emnyango ngithethe kwa-rice lakho mina siyabonga kulaba abasubscribe-ile kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-ani-ke ngoba nakho ningaboni fanele subscribe naniboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina waye ubakafa nibuke ni-like ni-comment laphana hayi makwethu kube njalo-ke ngane zakwethu siyabonga-ke bye